share ni video. Okay. Naye ke indaba ke khulu ngabantu. Bathi ke abantu ke ngicela ukushaya mute lento le. So into ekhulu ngabantu ile ukuthi bathi hayi mkhulu kunomuntu wesifazane ophuma iselesele enkomeni. Hawu phuma iselesele enkomeni. Bathuka abantu uyabona? Bathukeza abantu yabathusa lento. Ayike nami lento ingiphathe kambi ukuthi kunomuntu nje onenkomo evele yaphuma iselesele. Ushubile la ngaphandle kakhulu. La ngaphandle kunzima. La ngaphandle kunzima ngempela. Uyabona la ngaphandle maku ukuthi indoda yakho awuyibambi kanje. Muhlu ukubamba indoda kanje. Indoda ibanjwe kanjani? Kanje. Mozo ngayibamba indoda kanje bazoyithatha abanye. So kuyaliwa ke kunombango wamadoda. Yabona? Umbango omkhulu, umbango wamadoda. Abantu besifazane bayasilwela. Yabona? Abantu besifazane bayasilwela kakhulu. So njengoba abantu besifazane belwe kangaka nje, uyazi ukuthi ngisho bangakhuluma nje bathi amadoda amena crush banamanga bayasifuna. Ngiyawufuna amadoda. Ngoba phela kahle kahle indoda ayifuna, wena ufuna umzimba wakho. Yabona? Ngisho ngaba nemali kanjani. Ngisho ngaba nemali kodwa ucansi uyalidinga nje, ucansi liyadinga. Ucansi uyadinga ucansi. Ucansi. Ngisho ngaba imali hey bafethu. Ngisho ngaba neemoto ezinjani uhambe ngeemoto ozipressa amabhasi zivuleke ziqhaqha. Kodwa uyayidinga inkomo umuntu wesilisa. Umuntu wesifazane uyayidinga induku yomuntu wesilisa. Uyayidinga leyo nto. Ngisho ukuthi uyakholwa uyidinga worship. Lord you are worthy to be. Ukhalela indoda njalo. Lord you are worthy. Lord you. Kodwa uyasho umzimba ukuthi ngifuna induku. Ngifuna ipipi. Umzimba. Ngisho indoda ingathandaza kanjani ithandaze kwenzekeni kodwa uyayidinga inkomo. Umuntu wesilisa uyamdinga umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uyamdinga umuntu wesilisa. Nami nje njobe ngila nje, nami ngiyamdinga umuntu wesifazane. Kwamina ngiyakhala hure. Nginokukhaliswa eminye imithi engiyiphuzayo yami nje eqaqa igazi. Ngikhala isono. Khona eminye yami yokuchatha, engiqeda ukuchatha nje ebusuku ngo12 ngibode, hayi, iyalwa lento manje iyalwa. Ngithe inkosi yami kwenze njani Nkosi Yesu? Iyalwa. Ilwe idinga umuntu wesifazane. Ayidingi imali. Same goes kumuntu wesifazane. Ngisho umuntu wesifazane ngaba nemali kanjani. Ubona abantu besifazane nabo. Jesus God. Ethe nemali. Kodwa umbone nendoda eyimpanga nje ukuthi ayibo. Lona ngoba usebenza kahle right. Indoda yakhe yini be. Lona ngoba usebenza kahle right. Indoda yakhe yini be nje. Akadingi udinga lento la indodeni lento, udinga lento endodeni. So asikwazi ke manje ngifuna sikukhiphe ekhanda ukuthi sizogxeka lo umuntu wesifazane ngoba simbone ephuma iselesele enkomeni. Asikwazi ukumgxeka lo muntu wesifazane. Because asimazi ukuthi intoni emlidele unyanzelwe intoni ukuthi aze alaye nomuntu ozogcina sephuma iselesele enkomeni. Liyanto yimbi liyanto leya. And imbi kanje isazoqhubeka yenzeke. It's not the first time. Aqala ukwenza into enje. Ukuthi le yenzeke sekukhona amafoni kakhulu. And le ithe yenze kwabe khona umuntu ovidurizayo. Ziningi into zenzeka abantu bengavidurize. Mina nguzikhuni ngangafika khona uthi hali ukhala nje kubeka iyo bantu abamawa kubeka ukhala ukhala ukukhala kubeka iyo kusho mina nginyanga mina ngiyathandaza mina yabona unqamuka umthandazo masufuna umuntu wesifazane umthandazo uyanqamuka ma kuvuka induku yomuntu wesilisa
akuthandazeki iminduku ithi uthandaze ime kakhulu ithi uthi uyathandaza ivula ijiki kubheke kanje ubodwa hayi awusiza umthandazo la ufuna induku ifuna into eyifunayo. So what I'm saying is ayiqali lento kwenzeka ukuthi kube khona umuntu ozophuma into Enkomeni so akuqali ukuthi umuntu wesifazane aphuma into la. Uyazi ukuthi kunomuntu wesilisa engangamlapha okwepipi lokhu kwaphuma inhlanzi kwaphuma ufish omncane. So ufish uma uphuma uhlehla lezi zinto za fish lezi zimsika. Mina ngikhuluma ngomuntu engangimbhekile ngimlapha mina kwaphuma ufish kwinduku yakhe la ngaphambili kwinduku kwaphuma ufish wasikeka waphuma ufish. So into engaqala ukwenzeka la khona uthi hayi majonga bayeke ukukhothwa. Hayi mfowethu ungayisho nje lo luthando besifana abangakhothwa la ngaphansi emfowethu. Hey into enzima ukuthi ungabakhothi ngoba bayathanda ibona abantu besifazane laba abayinkinga ngoba ibona ufike sebelibamba ikhanda lakho indoda uthi uyazama ukuphefumula uthi uyaxhuma libamba ikhanda uthi ngeke uthi awubakhothi. Awungeke bazwale bekhothwa khona la bahleze benama option lapho uthe kuwena beno option 2 abantu besifazane banama option anzima kabi ngitshela. Uma uthi njoba uthi ngeke uzumkhotha uzobona bazomkhotha abanye. Bazomkhotha abanye. Phumzile Jessica Cele ngizoyirecorda Phumzile Jessica Cele ngizokurecordela ngizokusendela ku WhatsApp. Ungayisho nje mfowethu lo muntu esifana ngozumkhotha inkomo bazi uzohamba and bayahamba abantu besifazane. Umuntu wesifana uhamba so unalama phone abokho lama earphone lawa angenawo ama extension uhamba khona kunjalo uhamba kini ne sliding door. Umuntu wesifana masefuna ukuhamba umuntu wesifana uhamba unemoto eyisilahla evuleka akushine esihlahla sakho. Umuntu wesifana ndaba yazi umuntu wesifana uhamba ngisho ukuthi usho lo abazali unabazali uyintandane akwale uyintandane uthi uyamlethe no ngiyintandane akwale. Okay ke asize la kule Iselesele ke manje lo muntu wesifazane uzaphuma Iselesele kwenze njani kufika kanjani ukuthi Iselesele libe ekwisibumbu somuntu kwenzeka kanjani leyo nto ngizoyikhuluma le nto ukuze nizwe. Hey niyazi ukuthi kwenzeka kanjani nangothi uBishop engihleka Bishop esimlanga ngiyabingelela Bishop lami ngiyabingelela Bishop ngiyaxolisa khona wena umuntu omkhulu ngikhuluma amaqiniso Bishop ngiyaxolisa cha ngikhuluma amaqiniso Bishop lami phela Bishop njobe ngikhuluma kanjeni into eyenzekayo naye inyama ifuna kwayo inyama nje ifuna kwayo hey inyama. Okay Bishop asidlule lapha. So kufika kanjani ukuthi lo muntu esifana agcine seneselesele enkomeni. Then manje uyabona ukuthi inanazi leselesele lingenanga kujuliwe la leselesele lingenanga la chu yabo ngoba uyayibona lena nazi umuntu esifana ukuthi ilena nazi ethe hayi lamananazi athe ilamananazi athe uyayibona lena nazi umuntu esifana lenkomo yakho uthi lenkomo ethe hayi lezi zithe khona inkomo ethe yabo khona ezime kanje lelo sifana uyabona ukuthi lethe evalile kodwa leselesele liphakathi and leselesele it's big likhulu. Lingena kanjani iselesele kulomuntu esifazane lingene ekhathi kwenziwa isex alingenanga futhi kwenziwa isex lakhele ngaphakathi akulona iselesele lemini libona lapha nina emehlweni ngiyavuma iselesele ilumbo leli kuthathiwe izinto ezithize zeselesele zagaywa zenziwa umuthi zabe sezifaka umuntu wesilisa
ngendlela ye-sex mesifaka umuntu wesilisa. It's either lo muntu wesifazane abanga naye lo sisi uye enyangeni bafika nenyanga yakhe bahlanganisa. Someone said I must record this video. Let me record this video. Into engenzeka lo muntu wesifazane njengobe abantu, they are laughing at this thing yenkomo. They are laughing. Serious. Liqiniso guys, then liqiniso. Liqiniso mina ngiyingane mina and ngiyazibona izinto ziyenzeka nje. Yabo. So mina nje lo muntu wesifazane, let me start again. Lo muntu wesifazane inkomo yakhe moyibuka iselesele mengene ikwazi ukujomba iyongena. Ngiyavuma bakhona abaneyinkomo engajombe iselesele lingene ehleli. But lo muntu wesifazane inkomo yakhe akuyona le nkomo le ethe ile nkomo ethe, yabo le nkomo kho le nkomo le eyenza abantu besilisa abakhuluma into abangazazi, le nkomo ethe yabo ngivula kancane ngivula kancane bese bakhona inkomo ezithe, bese bakhona inkomo ezithe, yabo lingangena ke selesela. But lo muntu wesifana inkomo yakhe ihlangene, yabo inkomo right. But ke ukuhlangana kwenkomo yomuntu wesifazane akusho ukuthi uziphethe kahle. Inkomo yenziwe ukuthi ihlangane. Inkomo yenziwe ukuthi ihlangane. Wena inkomo yakho uyivula nje heleqe. Uyafika umfana vra. Uyahamba. Fika omunye inkomo. Ayenziwe lo nto enkomeni. Inkomo yazi yenziwe izinto ezithize. Thina yamakhe hey kazinami khamba kanjani. Thina bokhumalo sinezinto esokunika zona. Uzithathe ugcobe enkomeni, sikunike izinto uthathe ugqume ngayo inkomo. Inkomo iyagqunywa inkomo le ukuze inkomo ihlangane. Yabona? Bona nishiwa amadoda nje. Anigqumi izinkomo neloko nithandaza. uNkulunkulu baba ngiyathandaza ngithandaza indoda eright nge uthandaza late nawe kade begerakaza abafana so ukholwa nje indaba yakhe ayisekho wena vele. Umfana uyafika kholutho. Seku late, you are late. Ngiyofuna ukholo ngale asikhathi inkomo isahlangene. Zosindiswa late inkomo engasekho la udlala ngabafuthi la bakholwa ngoba engazi lutho. Ngoba nabazi lutho bandla ayabazi lutho. Okay ke. Lo sisi lenkomo le selesele leli. Leli selesele akumnandi qale lento ebenza lo sisa imnandi. No ukuthi mina ngiyayihleka ke into mina hleze ngizihlekela. Yonke into mina ngiyithola ijoke. Yabo? Yonke into ngiyithola ijoke. Uyabo nje manje bengine meeting nomfana wami la ngisixabana. In fact asixabana ngoba phela ngixabana nengane. Ngimtshela nje ukuthi ngoba ingane iyatshelwa mayibhede ukuthi ngobona ingane zenu zingizibheda kanje anizitsheli. Mina ingane ngiyayitshela mayibhede. Bengine meeting nomfana wami la umazi ngimthethe uyabheda wena. And ungakhipha kanje amehlo mase ngithi uyabheda wena. Because if ingane ngizongayithi ithi iyabheda izobheda more. So angiyitshele khona ngihleka nginje ngoba nginice yabo. Lo manje sikhuluma ngawuhamba ngemoto akayazi le moto imali unemoto unekhuluma unemoto ahamba ngayo. So ufuna masebheda ngithi so uyabheda. Because ingane ithi uyispoiler ubese uyitshele mayibheda. Okay ke sidlule lapho. Lo muntu wesifazane ulale nomuntu wesilisa ocushiwe. Lo muntu wesifazane ulale nomuntu wesilisa onjani ocushiwe. Bacushiwe abantu besilisa la ngaphandle. Kanti nabesifazane bacushiwe. Angiyikhuluma into izwakale kahle. Abantu besilisa bacushiwe kanti nabesifazane bacushiwe. Kuneyinkomo la ezilumayo ezi wathi uyafaka yakuluma. Bese bakhona inkomo ezingalumi. Azilumi ke lezo. Kodwa ezinye uyafaka ikuluma inkomo ecushiwe ke leyo nkomo leyo. So lo muntu wesifazane ube nebhadi. Wathi uyalala wala lo muntu wesilisa ocushiwe waba neselesele ngaphakathi. And iselesele mangabe lingaphakathi alithuli. Shuthi mina inyakaza nje ke nenkomeni ngaphakathi. Yabo. Mokuthi inkomo lo sisi inkomo eqoqene ngaphakathi kumele ithi nje. Mele ngagxuma kodwa nje mele ingafike inkomeni engampela evulekile inkomo evulekile ingagxuma shuthi sesele ngaphakathi.
So leli lumbo leli lakhiwa ngeselesele kunezinto ezithakwayo ezifike kuthatha iselesele lifile ugaywe bese kufakwa izinto izinduku ezithize namakhubalo ukuthi livuke leselesele livuke leselesele le mithi yenza ukuthi leselesele livuke selivuka enkomeni yomuntu wesifazane selivuka enkomeni ke manje iselesele ay livuka selike enkomeni yomuntu wesifazane and alivuki bengakoqeda ukulala alivuke bengaqeda ukulala mebeqeda ukulala liyavuka iselesele ngaphakathi kumuntu wesifazane and abantu besifazane kungenzeka South Africa ningezwe kahle menginika option yokuqala ukuthi uqushiwe option number 2 lo muntu wesifazane it might happen ukuthi ulale nendoda ethwele kungenzeka nalokho ukuthi ulale nendoda ethwele ungaphuma iselesele enkomeni mola nendoda ethwele kanti isithwalo sale ndoda sinento ezithize sihamba namaselesele uvela iphume kuyena iselesele kungenzeka ulale nendoda ethwele ngoba nina abantu besifazane sonibamba kude niyabona nemali nina umuntu wesifazane nemali ngeke umhlukanise ngeke umuntu wesifazane umhlukanise nemali kuyahambisana Jesu kunamadoda othi moyibona uyabo kunomfana ngemdabukela kabo akulamazwe ngaphe ako-Africa lo mfana asho ukuthi udalwe wakhubazeka mfishane nje mncane ngomzimba mdala kuthi uyacula kodwa ngimuzwa ngiculana uthi hey lo mfana ke waneleke ngoba nakwena lesimo sakanaso esokukhubazeka asho ukuthi waduma waba nemali unama millions hey lo muntu wesilisa ngoba ukuthi unama millions kunentokazi enama hips angathi afaka ujeke wemoto enama hips angala nama hips angala elenga ama hips intokazi ithanana lo mfana baze bashada lento mana ayimthandi lo muntu lo ayimthandi inhlobo ngeke usisomuhle kanje yathi ayimthandi ithanda ukuthi unemali and manje into ezokwenzeka siyabona le ndawo nesila kuyona umuntu unalashayiswa imoto kade ngenantombi ngoba nalomlenzi wakho oxhugayo axhugele kanje zimfuna khona exhuga nomlenzi onjalo ngoba washayisa imoto yaphunyelwa imali bayamfuna amantombazane hey indaba yemali nabantu besifana imfene meza abanemali nizohlala nazo nini imfene meza abanemali nizoziqoma imfene nini ngiyanazi kunamakhe uyabo kunomuntu wase Zimbabwe lo this guy was from Zimbabwe uqedile ngane South Africa lo mfana wase Zimbabwe mumbi phela ware usubaru ware ha hey mumbi lo muntu wase Zimbabwe ufike le South Africa waziqedile uziqedile khona yale Poshepstone enye usomathuba le Poshepstone nawa inembe abantu besifana bebona imali bayahlanya ngitshele mina uzashushe nabe u3 embhedeni owodwa lo mbhema seZimbabwe uhambe banembile abanye basenengane ezizothi mezikazi kombe sithi shunkura ziqala ukukhuluma ingane ngathi funa ukuthi sawubona ithi shunkura ayikwazi ukuthi ikhuluma ishunkura sangakubo okay ke ake ngikhulume ke lento kahle manje lento ke khona izishoma nje ezivuma ukuthi uma kunemali sofela khona hayi inkunzi malanga madoda hayi ingane yami nayi ubani lengane yami lena Nqinqo Rasman ithi hayi siyofela emalini hayi bantu bami siyonibamba kude futhi ngesinibambe so siyanibamba nisithele nini okay lo muntu wesifazane I pray ukuthi asiphile uNkulunkulu amsize kulesimo abhekene nasesinzima ngaka I pray bantu bengizoyikhuluma ke namhlanje le abantu besifazane ngiyabaxwayisa yekani ukuhamba nilalwa inombani aniziqoqe umuntu aqoqa inkomo yakhe ahlale ngenkomo ngoba nizophuma amaselesele ngani zami futhi nizophuma izinyoka omunye bephuma inyoka omunye recently manje omunye uphuma iselesele
ilento ukuhamba nilala umuntu nje akafunda ukulala kubo kusho mina ngiyinyanga ngoba lamalumbo akhona and daily kwakhiwa amanye amalumbo amanye zonke izinsuku kunamalumbo acreatewa amasha azosebenza futhi azonilimaza abantu baqushiwe ngisho ungalala ngecondom nomuntu uqushiwe izokusebenza into yabona ngisho ungalala ngecondom ngisho ungalala khona abathi hawu umkhulu icondom khohlwa indaba yecondom ngisho ufake icondom uzocupheka uzobhajwa yawu grandpilo umuntu and ngathi seba divorce lalelani ke so mengini advisor nje kuyisebusuku ngibonga ukuthi nivele ningene nibe baningi ngaka 400 and something abantu abangibukile njengamanje ngiyabonga ngicela ningakhohle ukuthi nihambe niye page lami nifike ni like ipage lami then uye kuma settings ukuze mangabe ngiba live uvula ungibona ukuthi ngiba live okay naye ke indaba lo muntu wesifazane ophume iselesele kanje impilo yakhe ngeke azahlala isikhathi eside ngisho ngaqhamuka abantu abathi bathandaza kanjani lo muntu semoshekile vele semoshekile leyalumbu lufuna ukuthi asukunyelwa lashwe kakhulu leyanto ayidinga umthandazo uma ukuthi uno pastor wakhe osonta kuyena ayidinga upastor idinga umuthi idinga umthakathi leyanto leyo ayidinga amanzi holy water o holy oil ayidinga leyanto idinga into serious yabo funa ngaba ningibona funa ngabe kusemnyameni manje but thanks to ingane zami egold zangithengela into angiyazi lento iyathinto nje uyakhanya yabo manje iyakhanya la ngikhuluma khona kumnyama ngale ugesi awukho uhambile la kwi area yethu ngoba uyahamba ugesi manje ingane zethu bezibhala kodwa mase kuvotwa ngeuzuhambe kubaleke ukuthi kuvotwe kunokuthi ingane zethu ziphasa esikoleni siyabonga uhulumeni angisho lutho but abantu bazovota nami sengizovota nje bese uhamba kanje ugesi cha sengize ngabona ufuna ngivote ngempela kuze ugesi ungasahambi okay khona bathi ucela ngibe ne TikTok ngikhona ku TikTok ngikhona Sipha Madondo ndodana uyaphila we Madondo uyaphila ngisakwazi mntanami angikwazi isikhathi sithi singabonana yabona ke abantu abami ngiyaniyala nje isex ibalekile sex ifuna ukwenziwa nami sex nje ngiyayenza nje mina nangeke ngiqambela amanga mina ukuthandaza kuvimba imizwa nami sex ngiyayenza and ngineyimbiza ke mina zokuphuza mengizuze sex phuza imbizo yokwenza sex uchathi ukuze umama ajabule khona babuza ukuthi ngingakwazi ukumlapha lo sisi ngingamlapha ngoba ngafuna ngithakathi ngingamlapha ngoba ilumbu leselesele liyakhe iselesele into ejule kakhulu iselesele isichitho vele ecabanga nje bese liphuma enkomeni iselesele soyichitha isingane isichitho vele kwaleso yabo so into edinga ukulashwa kulo sisi kujulwe ngayo kujulwe ngale iselesele kujulwe kakhulu ngalo into ebekumele bayenza bona mekufuna la iselesele mekulosi bafuna sinde ngokalula balithathe balibambe balifaka entweni kuthathwe la iselesele yabona kuthakazi la iselesele ekuyilona leselesele eliphuma kulo muntu wesifazane yabona so nje lilonke hayi khona balisex iyafuneka ifuneka ngempela isex iyadingeka sigqilaze kakhulu siyasithwasa yabona ke uma uthwasa awuyenzi sex uthwasiswa inyanga enabafazi abawu6 yenza sex every day ithi ungaye onqanqatheka angithi unqanqathekiswa nokuthi uthi ungayenzi sex wedinga ungaze nje uze kumina yadinga ngoba uyazwana nomfana wami ufuna utshela umazwi udinga kwenzela umuthi wokuchatha uzokunika enye into umshini wento kodwa hayi omithisa isono umshini onzima azokwenzela wona ngitshela kwenzela wona khuluma nomazwi nje ungaze uze kumina ngoba phela mase uza kumina so uzokhokha kanti mangabuya ngale kumngane wakho uzokwazi ukukwenzela for free ekwenzela for free so abantu abami ngiyaniyala nakulo TikTok kufanele ngusikhuni ufike ubheka usikhuni kulo TikTok so South Africa ngiyaniyala kakhulu isex ibalekile
isex imnandi kodwa isex igade ukuthi ingamoshi impilo yakho. Yabona? Igade isex ingamoshi impilo yakho. Lo muntu wesifazane nje manje impilo yakhe enkingeni. Khona abantu bafisa ukungibona personal. Cha, abantu abafuna ukungibona bazongibona ngomhla ka-28 November. Indlela zonke ezibheke ePortshepstone, abasuke eGoli, abasuke eMpumalanga Province, Eastern Cape, Cape Town, angazi ngingabala ngithini. Zonke indlela ezibheke ePortshepstone, 28 November road to Portshepstone. 28 November we sekungena usisi ke manje ngisakwazi ukukhuluma ngento bengikhuluma ngazo. Nangu nonhlanhla njalo lana emikhipheni ke manje ngoba phela uzongithethisa avethethe usisi. Nje bengikhuluma indaba leyo sele nale nkomo nje. Ey ave ngizothethiswa ke manje. Uyima.